bese angabi nayo isho ke ngisho la Oh. sele Oh. ngale Oh. mic ekhaya Ubungaza ukungena kweponza noma why? iponta zimshile bafu mhlawumbe ubungakezwe. Oh, ame ngabalandeli ngicabanga ukuthi akuyona into engadinga ukhanjwa losiqiniseko. Ziyangichaza kodwa ey'bomvu ezama-Red Nation. Ziyamthanda uKhuzani, ziyamthanda ukhuba, zimuthanda, ziyamshendeza. Lapha kuma-live wazo uma yihlangene, angazi kwenzakalani. Kulo nyaka angazi kwenzakalani. Namuhla ziyi-9, kodwa labantu banengoma ehlukanise unyaka esiteshini esikhulu eSouth Africa. Kodwa nje kunalento yokungakhululeki kahle somehow. Baphinde baba nomcimbi ngayi-4 phansi eMdlestone. Umcimbi ubuxhaso babunalo amathole. Kodwa nje khona into engavumi kahle, ngathi khona into engaphelele. Manje kulama live wenu akuvumi yini ukuthi ni celebrate i-win? Wine namavoti awu 976,000 wamavoti. Kodwa nje somehow akuhlangani kahle, akuqondane. Akuvumi ukuthi ngingabheki ngale ngxenye. Mina nginikhonzile futhi ngiyanithanda endleni eyiyo. Ningashintshi impela. Uma ningashintsha kuzobhora. Besikuphi nje isidingo sokuthi nimbuze leyo question leyo nimbuza yona lo mfana lo irasta lelo. Besikuphi isidingo sokumbuza lokho? Angithi nifuna khona comment adelele. Angithi yini nimbangayo. Niyamthanda uma edelela, akuvumi kahle ukuthi nina ningadeleli, nifuna kudele yena. Niyathanda mina ukukhuluma izinto ayibhekise kuKhuzani. Manje nithi nizwa kuthiwa unomcimbi uKhuzani. Akasho ukuthi umcimbi ukuba ngathi 15 years uKhuzani aqala ukucula endimeni kamaskandi. Usungabuye ube ubani umnazi womcimbi. Ani wamenyezelwa uye uKhuzani lokho. Akusesikho ukugula lokho. Ani wayenza live nonke nanikhona nikhamisile. Nicobise izinyembezi, niconsa namathe laphana. Qhashe namafinyila. Angithi nani igcwele kule live kaKhuzani. Anisazi manje, angithi the 15-year celebration of Blue Nation. Manje lo mcimbi uzothiwa kwabani? Unanesithombe saKhuzani ngaphandle eCarnival City. Manje nithi wabani? Okwamageza lo nimthandayo. Kuye kuguleke bafethi kini, hayi kuye ngathi kuyasanganeka impela. Nganitshela ukuthi le obsession eninayo ngoKhuzani one day nizosangana emakhaya. Cha nizogula nje impela. Kuyomele nithole odokotela bengqondo bethi ukonihlola kancane, akukwazi akugeji. Lapha kwathiwa ngena ngoblue kufuna ama-Blue Nation. Kungena ngoblue kufuna ama-Blue Nation. It was clear. Hayi mfaka omunye umuntu awukhakaswanga lo mcimbi ukuthi asihlanganeni kube kuperform ubani lutho. Manje nishise kaphi? Noma senzele into yakho uKhuzani eqondele naye nisafakaza. Hayi niyaxaka. Kodwa ke phela ke anisathusi, mina ngiyanazi ukuthi njani. Ngeke nisalungiseka nje. Senehlula. Zwanini ukuthi ade bethini kule live yabo.